ngibingelela ababukeli bohlelo. Sengiphinde ngabuya futhi njengoba ngingasho ukuthi ngifisa ukuthi ngishare izitori eziwu-2. Njengamanje ngizoshare istory esimayelana nentombazane eyangikwaza ngoba ifuna ngivumisise ngenkani. Okay, ukuhlangana kwami nale ntombazane. Mina ngihlala eClermont kodwa nginekhaya futhi eNanda. Yabo. So ngalesa sikhathi ngihlangana nayo le ntombazane ubaba umuntu onesithembu. Abafazi bakhe sebebonke bawu-8. Umuntu onesithembu and wenza sure ukuthi amakhosikazi akhe wonke owakhela imizi yawo. And then kwase kwathi la eClermont kwaba nakhona nomuzi owodwa oweyingane, akukho mzali. Izingane zababa nje zonke. Noma ubani oyingane kababa uma usufisa ukuze eThekwini ikhona indlu. Insizwa yabo. Ngoba phela phethu kuyenzeka suka emakhaya sithi sifuna ukuzozama amakhaya awakini aseduzini. Amakhaya aseduzini. Okay, istory engizokhuluma ngaso simayelana nale ntombazane eyangikwaza ngoba ifuna ngivumisise ngenkani. Okay, njengoba sengishilo ukuthi ngumuntu kahle kahle ngihlala eClermont kodwa nginekhaya futhi eNanda. Yabo, so ngiqala ukuhlangana nale ntombazane mina ngangiseNanda. Ukuhlangana kwethu sahlanganiswa umfana wasekhaya uLwayi igama lakhe. Sahlanganiswa umfana wasekhaya omncane umnami. Okay, so indlela asihlanganisa ngayo wangifonela. Mayengifonela ngangiseNanda, wangifonela wangitshela ukuthi mfowethu kunentombi la engutholele yona kanjani wayichaza yabo. Uyangazi phela ukuthi ngithanda intombi kanjani because angishayi izothi. Hayi angishayi izothi mfowethu nginethayi yabo. And then wayichaza ukuthi hayi kanjani washo ukuthi hayi ucabanga ukuthi ngizoyithanda ngathi hayi okay mfowethu wasebuza ukuthi ngenze njani inamba ngikunikeze inamba yayo intombazane noma nginikeze intombazane inamba yakho. Ngathi mina I know nikeze intombazane inamba yami ngizobona ngayo uma ukuthi serious ngaleyo nto mfowethu because umjita wangitshela ukuthi ingane isevumile ngithi uma ukuthi intombazane serious ngizobona ngayo WhatsApp ingangifonela WhatsApp yabo. Okay, WhatsApp ngakusasa kwakulesihlanu. WhatsApp ngakusasa kulesihlanu ekseni. Yayichaza ukuthi hayi igama layo Londeka inamba yami ithathe kulwa yabo. Ngaba ngasho ukuthi hayi no hayi uLwa bese ngitshelile futhi bese ngichazelile and then yayichaza ke naye yabo. Ngisendela nezithombe hayi ngayibona hayi ntokazi impela inhle into yakhona isigcwele futhi sitofuza nje futhi sime kahle futhi yabo yakhanya nangebala futhi yabo nje cha. No, alright ngamtshela kodwa ukuthi okwamanje angikho eClermont because bona base Clermont angithi. Ngamtshela ukuthi okwamanje angikho eClermont kodwa mangibuya emsebenzini ngomsunguluko ngizobuya ngize khona eClermont. Okay. Washaya umsunguluko kulezi insuku vele kule weekend nje sikhuluma la efonini yabo. Okay, ushaya umsunguluko mangiphuma emsebenzini ngishone khona ngene i-day shift mangiphuma ntambama ngishone khona eClermont. Ngathi ngingena endlini ongifonela umjita yena lo mfana wasekhaya. Wendoda usofikile endlini ngisho ukuthi hayi sengifikile mfethu ngisendlini njengamanje. Wathi hayi hlala kanjalo ngingabusanyakaza. Ngathi alright ngabe ngishintshe uniform yabo. Ngezwe ngeno akuba ngesikhathi eside ngezwe ngenoki emnyango. Hayi hambe ngiyovula. Mangivula ntokazi le niyelo futhi lapho ugqoke nanezinto ezincane futhi ushaya into engaka baba. Into niyewotha. Ngasho ukuthi hayi wona umfowethu hayi ungikhethelile usengazi ngampela ukuthi kahle kahle. Ibopho ukhare ngodlayo yabo. Ngichazeke nje ngisayibuka nje mfethu yabo siphume sibe ngapha epassage yabo. Angijahanga ukuthi siqale singene endlini nje samanje la ngaphandle. Yabo, because ibhilidi angithi lela indlu yethu last floor noma ngithi nje first floor musuka phezulu. Then sime lapha epassage sisibukela le duza lapha sibuka phansi lapha sayixoxela nalentokazi.
kodwa enganginothisa ngayo into nje sayikhuluma enganginothisa ngayo enkulumeni yayo izothi ngingawunaka umkhaba wayo yabo ngisamqala lo muntu asikakenzi lutho yabo asikakenzi lutho usawukhuluma ngiqala ngisho ukumbona ethi hayi ungawunaka umkhaba wami yabo vele wayiqokela nejacket engathi ithanda ukuba kudlanyana nakhona inkulumo yakhona ngayizwa kodwa ngangayinaka ngoba manje ngifocuse ngapha ngezansi bese ngibuka leli thanga eliyelo lethu Facebook ay ngilokhuze ke sikhulume and then ukubona ukuthi lengane ngendlela engithambela ngayo yabo ngase ngithi no yazi ake ngithatha ama chance ngizama ukuthi ngimdonsele ngasendlini lo muntu ngicabanga ngiyaqala ngisho ukumbona sofuna ziyolila ngifuna ziyokhala ngeke ngiyalibuka phela mfowethu izobuyelwa ingqondo yabo plaza kwesinye isikhathi kuyenzeka thola ukuthi umuntu uzofika umbone efonini uthi masumbona in person thothi akusayisiye lo muntu ade umbone efonini yabo angisafuni ukuthi nama zabona ukuthi le ndoda le inempandla le ngithandana kanjani umuntu onempandla bese kubuyelwa ingqondo iyajama yabo thayi okay yazini ngisheshe ngilokhuza ngathi mangithi ngiyawashutha ama-short ami hayi yalokhuza yabo hayi iyathamba yabuza umbuzo owodwa ukuthi uplastic nginawo ngathi mina hayi singene endlini sobona khona cabanga ukuthi kodwa khona yabo ivuma ngaphela hayi singene endlini ngene ekamereni laphana ngivala hayi siqala mase ngilokhuza mase ngigibela lapho ngizama ukuthi ngingayinaki lento lento yo plastic ngase ungibuzile sangaphandle ukuthi uplastic ukhona yini ngathi mina ngicabanga ukuthi ukhona kodwa mase sisendlini akusayinaki leyo nto ngikhohliwe ukuthi nje kufanele ngibheke uplastic ngiyazi vele ukuthi uplastic awukho la awukho uplastic la endlini umfethu omdala wayengekho kanti ungaba khona uplastic uma ukuthi umfethu ukhona yabo because yena uba khonzile vele ayindlela ayithayisayo umbozi abethu lilathanga lelana ndoda hayi axoxa indaba hayi lapho into yakho ni clean ayina tattoo ayinalutho clean nje bese yellow yabo jaha ukugibela lapho wakhe phuthuma lo muntu le wabuza kanye sengiphe kwakhe ukuthi hayibo uthe unoplastic ukhona kodwa ngikubona uyobheka lo mbuzo ngawuphendula seniphakathi vele hawu uyamtshela ukuthi manje sekule vele ukuthi sengingacingana noplastic sasiqhubeka socinga mase siphinda yabo silokhuze hayi isezinto yethu angigqokile okay ucabanga kwangumsomluko akithi okay siyenza into yethu siqede kahle kube right yabo ngilokhuza asibange sisaphinda kwesibili ngasha nje u1 shanje usolo wethu qeda lapha salungisa kahle okay ngase ngiphelezela sengiyobona sengenza nothi ngiyobona nangala kahlala ngakhona yabo angithi ngimlanda ngalomuntu ngileselo umfowethu angithi omncane yabo mase ngiphelezela sengenza nokuthi ngiyobona nala ahlala ngakhona yabo khona ngizobalula phela mawuthi mina mhlawumbe nami ngifuna ukuyobona kube ukuthi ngizohamba indlela engiyaziyo ngiqale ngifune ukuchazela ukuthi hayi hamba ngala kanjani okay ngiphelezele awuze okay sayiphusha into yethu lo somluko lesibili lesithathu lo okay ifikela lo muntu yabo and then ngolesine wangitshela ukuthi akazizwa kahle yabo ngitshela ukuthi akazizwa kahle ngathi mina awuzizwa kahle kanjani wathi umzimba wami nje ngofeel kahle ngathi mina mhlawumbe ungadlalela ngase-clinic uzofika uthole ukuthi kwenzakalani yabo ethi naye angikhululeke kuzoba right ngithi mina hayi mawusho njalo anginankinga kube right and then ngolesihlanu avela ngitshela ukuthi ucabanga ukuthi ukhulelwe abo nje waqala ngikhumbuza ngalanto ukuthi uyakhumbuza izolo ngeke ngakutshela ukuthi bese angisizwa kahle yabo eli kangaka cabanga
Okay, ngihlala ngitshela ukuthi hayi no ukhulelwe. Ngithi mina uneshow yalokho ethi anginayo ishow kodwa ngiyacabanga ukuthi sihleli. Ayingezwe nje kahle mfethu. So ngokusheshsha omngaka mina nawe siqale ngomsombuluko. Okay fine silalile ngawo umsombuluko. Kodwa phela hayi ukuthi sengitshela yena ukuthi mina nawe siqale ngibalela yena yonke lento kwaba nje into engangiyibuza ukuthi hawo lo muntu siqale ngomsombuluko ngolesihlanu usezongitshela ukuthi cabanga ukuthi ukhulelwe. Yabo. Ngithi mina okay why ungayi eclinic uzofika uthole kahle ukuthi kahle kwenzakalani. Yabo. Okay lokho enqaba kuye eclinic engaya eclinic and then kwathi ntambama ngaya ngayombona because wangitshela mina ukuthi ucabanga ukuthi ukhulelwe wangitshela mina efonini. Ntambama ngibuye emsebenzini ngaya ngayombona. Ngaya ngakubo futhi yabo. Mangifika lapha ngakuba aphume semgwaqweni ngamnandi sikhuluma ngitshela ukuthi uzizwa kanjani yabo. Nalezi zinto ezenza ukuthi acabanga ukuthi ukhulelwe yabo angitshele lawo ma symptoms akawabonayo sayi kodwa ke kuzosiza ukuthi udlalele ngase clinic elokho enqaba akayikhulumi akafuni ukuyivume ukuthi aye clinic lokho enqaba sayi okay and then la ubonakala khona kwangena icall efonini yakhe mangena le call wagcina ngokuyibuka kanje wayesuka lapha ifoni ayibhekisa phansi. Yabo nje isandla wasilengisa nje vele ukhombisa khona ukuthi akayimisele ukuthi le phone uzoyi-answer noma kanjani yabo. Ngabuza mina ukuthi awu le call ezitshwayo i-call enjani le yabo noma mhlawumbe ayibanjwa ukuthi khona mina ethi hayi umuntu ongabalekile yabo. Ngagcina sengimphuca khona ngathi ayisifona okwesithathu la number and inamba engasayiviwe. Ngathi ayisifona okwesithathu ngagcina sengimphuca. Mangimphuca nakhona uyanqaba ukuthi ngithathe ifoni yabo. Ngayithatha ngenkani. Mangimphuca ngiyi-answer. Ukuyi-answer kwami ngikhuluma ngayi-answer nje ngathula ngayifaka la speaker ngathula. Ngizwe voice yendoda ngapha hawu mama hawu. And then kwenzakalani manje la? Ayozwe lapho ngiyi-drop yabo. Because sengizwile ngathi ukuthi umjida. And nangendlela lapha abingelela ngayo isho something. Ngeke uvele ufonele umuntu bese uzothi mama ngumuntu ongajoli naye. Yabo sho sikhona lento eyenzakalayo imina ongazi. Yabo phezulu kwalokho usanda ukutshela lo muntu ukuthi ukhulelwe. Yabo lonto. Ethi okay ngimbuyisele ifoni yakhe. Ayinqabe futhi angabe safuna nokuyithatha ethi mina ngathi ngoba ngiyithathile ngiqhubeke ngiyithatha ngihambe nayo futhi akanendaba. Yabo. Le phone ngagcina nginikeza umfana wasekhaya ngathi because ngihamba naye umfana wasekhaya. Ngicela nginikeza umfana wasekhaya vele lokuyena osihlanganisile vele. Nginikeze yena ngibe ngingena indlela mina. Yabo. Basala benikana ke bobabili. And then after lokho lokho sikhuluma kodwa ngase ngihlehla kuyena yabo angisekho mandla kakhulu ekuthenini njalo mangibuya emsebenzini kufanele ngiyombona yabo angisayenzi leyo nto noma sikhuluma nje efonini usuyabona ukuthi akusekho right ngale ndlela ngaleli giye esaqala ngalo yabo. Okay so kwenzeka ngomunye ude ngicabanga ukuthi angisakhumbuli kahle ukuthi kwakwelesingaka kodwa kwakuyi weekend yabo. Ngafonela umjida wakubo. Umjida wakubo mayengifonela engitshela ukuthi uLondeka akekho right yabo. Engathi uphelelwa umoya. Ngangazi ke mina nanokuthi unaleyo nkinga mayicasuke kakhulu. Unenkinga uphelelwa umoya so ucabanga ukumphuthumisa eclinic yabo. Ngathi mina alright mayikhona indlela mfethu ungamphuthumisa eclinic. Yabo. Futhi into ayimcasulile wayicasulwe yikho ukuthi angisamnaki. Yabo. Angisamnikezi nje isikhathi sami yabo yonke le nto. Usizwa sicasule lokho noma engifonela kwesikhathi angiyibambi. Yabo. Okay acasuke ngalendlela acasuka ngayo kaze kuze kwenzeke lento ukuthi aphelelwe umoya ntontoni bese bamphuzumise elokhuzaneni. Futhi ngalolu suku usuke ngathola ngalo mina ukuthi kahle lo mjida lo akathi umjida wakubo uhlala naye endlini
yabo uthi umjida wakubo kodwa uhlala naye endlini indle one room nihlala nobabili la umfana nentombazana kodwa uthi umfana wakini yabo ngirelax kodwa mfethu kodwa nje kukhona lokho ukuthi ngoba phela yabo akwazi ukuthi ningahlala nobabili endlini kodwa uthi umfana wasekhaya nihlala nobabili kodwa yabo ngirelax ngithi mfethu phuthumise lokho zanini phuthumise eclinic uma ikhona indlela amphuthumise eclinic and then uyena futhi ikho lesibili kube uyena futhi umjida wangifonela mayengifonela umjida eqhamuke sezothi indoda siyakubongela ngiqale ngithuke mina ngiyangibongela ningibongela ngani manje ethi siyakubongela njengoba kutshelile ukuthi Londeka ngiphuthumise eclinic sesifike sathola lana ukuthi usuzoba ubaba sengizoba ubaba ethi usuzoba ubaba ngithi mina yabo mfethu akudlalwa ngento kanjalo yabo ethi naye akadlala uqinisile yabo nawo intombazana usazongifonela mase bebuye eclinic ngithi mina mfethu kulula lokho asikho isidingo sokuthi mhlawumbe azangifonele noma angitshele ngendlela azongitshela ngayo iyodwa into ekhulumayo since evele seseclinic yabo uzobuya nekhadi elishoyo ukuthi ukhulelwe ethi mfethu anginankinga ejaha ukudrop yabo okay I drop and then ngathi mase ngimbona ngakusasa because ngalo suka kagula ngala ngimbonanga ngathi mase ngimbona ngakusasa imina futhi waya ngakubo hawo njani ngaphela sibukelelane nje kahle sithi ukukhuluma kancane bese ngiyambuza indaba yelinto indaba yaseclinic uthi hawo bese kwenzakalani uzophuthunyiswa eclinic engichazele ukuthi hayi yebe athi vele unesifo leso kulokhuze sokuthi mayicasuke kakhulu yabo uphelelwa umoya ngathi ngaba sempedeni nje yabo okay kwenzeke leyo nto and then umfowabo wasemphuthumise esibhedlela eclinic eseduze vele iclinic eseduze lapha eKwaDabeka yabo bamphuthumise eclinic and then la bafike bathola khona ukuthi ukhulelwe ngithi mina okay kulula ngoba vele angithi mina owayisuke endlini ngaya ngakubo athi hayi kulula ke mfethu mawuthi ukhulelwe usuke eclinic futhi ngicabanga ukuthi ikhadi ubuye nalo ikhadi okuyilona elishoyo ukuthi ukhulelwe akaliphethe wafika nje engaliphethe kanjani ngiyabuza mina ukuthi okay ikhadi awuliphethe ungitshela ukuthi ukhulelwe okay side lakho wena ulindele ukuthi mina ngikholwe kanjani ukuthi wena ukhulelwe ngempela usangitshela nje ngomlomo ubuya khona futhi eclinic kodwa futhi ikhadi awuliphethe yabo mina ngizokholwa kanjani okay bese ngiyamtshela ngithi no mfethu yazini because sengineyintsukwana ngitshela indaba yaleli khadi ukuthi uzama ukuthi uye eclinic khona uzobuya nekhadi uyanqaba njengamanje mina nawe sesiyagcina ukukhuluma la sizophinde sikhulume khona sizokhuluma usungitshela ukuthi ikhadi usuliphethe yabo bese sisakwazi ukuthi siqhubeke kahle nento yethu okwamanje ngicela ukuthi yonke into yethu siyivalelana ayisekho into engizoyikhuluma nawe mina into engiyifuna njengamanje ikhadi yabo nalo leli khadi okwamthatha isikhathi ukuthi lokhuze azabuye nalo yabo okay kwathi esebuya nalo ikhadi ngafona lo yena futhi wangitshela ukuthi uyile eclinic obuya nalo ikhadi yabo okay nginosisi mina yabo ngahamba ngolanda leli khadi ekathi la seclinic elishoyo ukuthi ukhulelwe ngangilanda ngibuye nalo lapha endlini khona eClermont bose sibam nenkinga la ekanje ngibabuze namkhumbula la umuntu engamlethela ulwala besho ukuthi hayi bamkhumbula because ngikhuluma yonke into nosesibami mina sifihlelana lutho mangikhona izinto nje ezenzeka kuleli side la seClermont angibafihleli lutho ngibakhombisa ukuthi imali ikhadi lo muntu angitshela ngosuku lesi5 ukuthi ukhulelwe usebuya naleli khadi mfowethu awukwazi ukutshela ukuthi umuntu onelokhuza onengane ezo3 ngabe kuyaphezulu engadidwa ikhadi bathini maternity card limtida kanjani ayikho okay ngathi mangikhombisa usisi leli card leli mina hayi ikhadi angili understand la kuphi
vele usisi wami omdala uklinika khona kaDabeka ethi leli khadi alikhombisa ukuthi leli khadi la kaDabeka alikhombisa kuzona zonke lezi ngane akanazo ubeyithola khona kaDabeka kodwa mayethi uyadideka ngizoyikholwa kanjani ukuthi into ekhona into yaleli khadi ayinaso nesikhathi ukuthi lo muntu unesikhathi esingakanani ekhulelwe kodwa uthi ukhulelwe usuke ekliniki iyenzeka leyo nto yabo ayenzeki okay and then after lokho kwaba ukuthi ngangizolokhuza kwakuzofaya ukuthi ngihambe ngemuva ngiye eLamont because indaba ye-transport imuse eClermont noma use eLamont yabo nakhona le ndawo yaseLamont ngayitholela umunye mfowethu bengisebenza naye yabo and then wathi asimuvele ngakhona ngale khona sokwazi ukuthi si save yabo because uye eClermont 27 noma 28 lapho so eLamont musuka eThekwini eLamont musuka eThekwini eClermont kula ko 27 28 yabo and then musuka eLamont uza la eThekwini ulokhuza u15 rand ekseni and then phakathi nelentuza phakathi nosuku kuba 20 rand yabo so lapho ngiyakwazi ukuthi ngisave yona le madlana encane le ngiyakwazi ukuthi ngiyisave akufani yabo and futhi muzogibela ntambama ezinye imoto zikosta 12 rand yabo and then umjeda wami suggest ukuthi hayi asimuvele ngakhona ngale eLamont and then ngase sasisimuvela ngakhona vele yabo ukuthi into yami nayo Londi ayisafani nje nasekuqaleni yabo senginalokho ukuqhelelana yabo okay mangifika ngapha eLamont angisheshanga futhi nakhona ukuthi afike ngapha lokho ephusha nje ukuthi ufuna ukungivashela vele angisekho amandla kakhulu kuyena kwaba khona omunye ke engimtholayo wala kaBest yabo mangimthola mina nginenkinga yokuthanda ukuposta yabo ku TikTok ngiyathanda ukuposta ku TikTok ngiyathanda ukuposta mangithola intombi nje vethu ngiyawashaya ama video ngiposte ku TikTok yabo shuthi kulama vinyana la ngicase ngase ngiqedile 2 weeks ngiseLamont kwaba khona lo sifazane ngimtholayo ke lo ohlala kaBest yabo and then ngimpost shothi ngaflopa ngakho ukuthi ngimpost mangimposta angize angakafuni ukuthi lo eze la uLondeka ngafuni ukuthi ezobona la ngihlala khona la eLamont yabo okay kodwa ke wazama ukuthi alokhuze angincenge nama ngazo singagcina sengilingwa yini ngagcina ngimvumela because wafika kanye esivumelene ukuthi eze khona hayi wafika mayefika kwaba right mina wamhlangabeza kwaba right yonke into salala kamnandi uvuka ngakusasa wahamba akahlalanga nje insuku walala nje night eyodwa ngakusasa wahamba emini because mina ngahamba ngemsebenzini and then yena ngamshiya endlini ngahamba emini and then umuntu engibhizi naye lo omusha ngisanda kumthola lo wakaBest uSnake amalakhe ngibhizi naye kakhulu shuthi wathi mayesebona le video le uLondeka eleda vela amcasula yabo mayimcasula ovela wafika engashongo efika nje okwesibili wafika engashongo yabo nakhona akukho mnandi wafika kungekho mnandi mayifika uzongena necapho angifica futhi ngange-off ngilele ngicabanga ukuthi yabo mfethu umjondolo la ngihlala kona eLamont akuyona kulona iblocks umjondolo so ngicabanga ukuthi ukunaka ukuthi imjondolo eminingi ngaphakazi awukho key ukuthi uyakhiya cha mhlawumbe is either khona isipikili noma kunento obalansisa ngayo iminyango lapha ukuthi mina benginesipikili ukuthi ngithi nje isipikili kancane lesi ivalile lento lenyalala yabo nakhona ngangisibeke ngasicuphelisa ukuthi nje uma ufika uthinta kancane vele kuyalokhuzeka kuyavuleka yabo iyashisa vele ilanga mfethu ngangilele ngangi-off hayi ngifica ngilele mayifika fika ngene necapho khulukudu hawu yazi akungifike lapho ukuthi ngitatazela yabo because ngangilele futhi ngangilele ngesizo and then ikhanda kodwa ngilibhekisa odongeni yabo mayingene kulodela ngamuzwe selokhuza wangena waqonda lapha etsheni
nathi siyazazi vele izethu sihlala futhi wamaka yonke into ngesikhathi efika kokuqala uyazazi izethu sihlala lapha mayifika vela ngena aqonde ezitsheni lapha etafuleni fika thatha ummese lapha ngiphenduka mina ummese usubambe kanje ngesandla ufuna ukuhlinza umuntu wakhona ucasuke ngalendlela ukuthi nasemzimbeni uyashake ikhala leli lijolukile limanzi yabo ngirelax futhi ngingabinakho nje ukuthi bese ngikwaza ngempela lona engibuza ukuthi lamasimba engiwenzayo ngwenziswa yini yabo elokhetheza ngithule ngimbuze phuma nje lo mmese uphathele mina yini lapho bese yabo umqamelo izandla zami ngiyifake ngaphansi kwa umqamelo and then ngase ngimisa kanje umqamelo la ngiqamele khona ayikho indlela yokuvika vele ngoba ngiqamele phezu kwaso lezandla lezi ngizovika kanjani uzohlaba ungene futhi ngambuza uphuma nje lo mmese uphethe uphathele mina yini vele siqhubeka ungiphendulela amasimba ungiphendula wona ubothi ngekugwazi and lapho uyabona umuntu wakho no serious ngivele ngithi phezulu awunciphise lokuhlanya lokho okuhlanyayo njengamanje ngifuna ukugibela embhedeni ngibe ngihlehla ngimvulela ispace ngala ngibe ngihlehla ngicike odongweni ngithi mase uqedile umsangano owenzayo ngizobona ukuthi ugibela embhedeni ummese ubeke la wahlala khona ngibe ngibheka le futhi ngilala angibathe nguba angibathe lutho ngiqembile ngenhla ngigqoka isikhindi yabo awehlise ngempela umoya awubeke lapho ummese wakhe abuye gibele embhedeni kwaba right yabo after lokho yabo wangitshela kodwa ukuthi yini emcasulile yabo okay kwaba right hayi kwamnandi saspenda nje leso sikhathi sonke walala wahamba ngakusasa mehamba ngakusasa uyikhulumile lento yale ntombazane ngiyipostile ukuthi kucasula yiyona yabo okay ngiphinde mina esilime simini ngathi manje lento yokuphosta angimazi nokuthi ulonde kubani ukuthi kuTalk mangase ngiyamcinga ngifuna ukumblocker phela ukuthi engawabona ngizocinga bani ngoba ngimazi fake account yabo ngivele ngilokhuze ngiphinde ngimposte futhi lo ntombazane lo inkinga phela futhi intombazane engangiyitholile futhi esinye spopete lesa futhi ukabi kulabo abangathi ba right mfethu lapho uma ngakhombisa yena bafayina ungakhala side lakho futhi ngathi hayi futhi into njeno iyeka kanjani ngizokukhombisa shuthi naye wayebuka mhlawumbe wayebuye ayiqhathanisa yena kulondeka shuthi wayebuye ayiqhathanisa naye ukuthi lo muntu lo ngifembela nento enje umuntu ngifembela nento enje lona la nto futhi kwanami ngimthola lo muntu angikholwanga angikholwanga ufuna ukumbona after le show after le episode ngizokukhombisa angikholwanga futhi yabo efisa ukumbona okay ngilokhuze ngiphinde futhi lo muntu fethu yena uSinelo ohlala best akalokhuzi fethu akanakho ukuthi isikhathi esiningi yabo uzama ngayo yonke indlela ukuthi isikhathi sakhe akasitholayo uspenda nami lo muntu emsebenzini wakhe ebengena u4 days off 4 days ebuyele seyongena 4 nights yabo after lo 4 nights uzo offer futhi omunye u4 days aphinde buyele seyongena i-day shift u4 days yabo nje u44 yonke into 44 kulama offer akhe uza ngapha kumina ngokuthi ungena nje i-day ucabange uka best yena kuleli side la ngasenanda mina ngiselamonti mayingena i-day yakhe yokugcina les4 uyagibela eze kumina khona ebusuku kunjalo yabo ehlale ngakumina uzohamba ngoba sekufaka ukuthi uzohamba ngoba ezongena ileduza ngalolo suku kufanele angene i-night angithi mayiqeda lo 4 day yo day shift uya offer u4 days ebuyele seyongena lo 4 nights yabo ngalolu suku mase kufanele seyongena entambama ilo suku akazohamba ngalo mina afika sebenzeke lo 4 nights loyo after lokho futhi uzobuya ekseni yabo nje usephuma umsebenzini abuye yabo ukuthi lo muntu isikhathi esiningi ufuna ukuba ngapha eduze kwami yabo and first umuthandana nomuntu omuhle futhi ukushutha futhi uyakuthanda kufanele kubonakale baba kufanele kubonakale futhi ukhombise nje futhi ukuthi yabo manje
usangihlanyisa lo muntu baba. Usangihlanyisa futhi lo muntu ngiposte futhi. Kanti lokupost khona okungiqhathayo ngapha la naku sengiphunyuke egwazweni angithi. Ngiphinde ngimposte. Mangimposta alokhuze shuthi aphinda ayibone le message lo uyena uLondeka. Mayibona ngenhlanhla uLokhuze wayihambe ngayizolo uSine. Wayihambe ngayizolo. And then ngakusasa ngibuye emsebenzini. Mangifika eLokhuzaneni ngaphandle ngangiya yabo le ngidi le engathi uround mabovula kunale impahla le equluzela iyahlehla ithi mawukhiphi libuyele igaqelile. Akukho lulu ukuyigqekeza la ngidi la. Kodwa ngathi mangibuya ngibuye emsebenzini. Ngathi khona urongo khona la. Khona urongo khona la. Understand ukuthi bekuzakala. Yabo endo la umakhelwane bami akwangekho umuntu kulaba ukuyibona basondele kakhulu kumina babengekho. Okay, ngikhipha ukhiye wami. Ngithi mangizama ukuvula kwawona ukhiye wakhona awusavuma ukungena kahle. Yabo khomisa khona konke kade yenzeka kahle kule ngidi le. Khona uthemba leshini. Okay, ngizame ukuyiforce agcine sevuleka. Mivuleka ngingajaha ukukhumula iuniform. Yabo ngene nje ngibeka isikhwama lapha bese ngivele ngishona lapha etafuleni ngibeka amanzi ngiketela ngifuna ukwasha izitsha. Yabo ngisagqokile nje iuniform ngiphelele even ijacket ngiyigqokile konke nekepisi ngisecurity akithi. Ngisaphelele nje njengoba ngibuye emsebenzini angikhumulanga lutho. Ngishona etafuleni lapha ngibeka amanzi ngifuna ukulokhuza ukwasha izitsha. Okay, ngangisebenzisa indisho eziwu2. Le indisho nje zezitsha ngisebenzisa eziwu2 eyodwa ngiyibeke phansi lapha ya. Phansi nje phansi on the floor. And then lena ngilapha phezulu etafuleni. Ngesikhathi ngiwasha lezitsha lezi khona amanye amanzi abila lapha eketeleni la engizoyakaza ngawo lezitsha ngiwasha la, yabo. Okay, vele kuqhamuka umjita. Hawu, Razo. Unjani mfowethu? No, ngikhona ndoda sithini. Ngithi mangimbuka lo mfethu akuyena umjito ongathi umjita nje mfethu oRazo uqonde ngathi kusaphara like, yabo. Mbuze mfethu kwenze njani? Ethi lo mjita kuthi mfethu yazi indlu yakho le. Hawu, baba, ubona mina nje ngila ngaphakathi uyangibona futhi ukuthi ngibusy la usho khona ukuthi indlu yami le. Ese na mfethu uthi Razo khona omunye my sister lana mfethu ongicelile ukuthi ucela ukuthi ngimvulele la endlini engathi ukhohlwa ukhiye ngaphakathi. Hawu. Ngithi mina ndoda uyibonile le ngidi ukuthi ngide kanjani. La ngidi leyana uzoyivula bese uyawukhipha ukhiye awuphumi. Yabo. Ukhiya kanjani ke wena ukhohlwa ukhiye ngaphakathi. Esheqhamuka yena uLondi. Hawu. Angazi phela mina nokuthi ubeza ngithi. Kwakhona nje ukuthi aqale athumela umuntu ukuthi ezongigqekezela endlini yami angazi ukuthi kahle kahle wayihlosile. Yabo. Mfethu. Okay. Aqhamuka futhi naye athi sengimemlanga eminyango manje. Ngikhuluma nalo mjida because lo mjida lo ume ngaphandle khona eminyango mina ngime ngaphakathi. Yabo. Ngikhuluma naye. Njengoba ihlombe lami lelo angazolishaya ngathi ushayane yena uLondi ke sengena. Wathi qhamuka nje ekhoneni lendlu washo ubjida athi nango ke lo my sister. Ngisathi ngithatha istep esodwa ngifuna ukulunguza phela ngibona ukuthi uba lo my sister okuthiwa nami kade umuntu uyeza. Bayeza fika kugudlule angena ehlala embedeni lapho. Hawu. Lo muntu bese ethi lo mjida lona awuyena ke lo my sister lo. Ngithi mina uyena lo ethi awuyena lo. Ngithi mina okay ke mfethu uyambona ukuthi usengenile endlini. Usungakhululeka. Ethi hawu ukuthi mfethu my sister la ngesikhathi ngicela mfethu ukuthi ngilokhuze ngimvulele la endlini uthe ukhona uzonginikeza u50 rand. Nakho sathi ukuthi 50 rand u100 kodwa nje wayibiza leyo mali uthe uzonginikeza uthe ngizonikeza uwena. Hawu. Ngithi baba ucela ubaba ukuthi uvule la. Ethi hayi ngicela my sister. Ngithi mina yini usuyangisaba manje usuyasaba ukukhuluma naye. Ethi hayi ukuthi phela yena ubethe ngizoyinikeza wena. Avele ngamshiya kanjalo.
ngabuyela ejeni zami lapha ngaqhubeka ngisayiwasha ngaqeda kwakuzona lezi engiyiwashayo ngisayiwasha okay ngiqhubeke ngiyiwasha ngesikhathi ngisayiwasha ehambe lo mjida lo ahambe ngesikhathi ngisayiwasha izitsha la kukhala ifoni yami mikhala ifoni yami ngifona uSine manje yabo lo phela futhi angithuze la ngoba ebona ivideo yakhe uSine manje useyafona kuSine usekhona lo ohleli lapha embhedeni uma ifona ngiyibamba ukuyibamba kwami ngingakhombisi kodwa ukuthi intombi le ngikhuluma nayo ngithi kuyena uSine ngithi mfethu yazi konke ngisabhizi ngayo la ngicela ukuthi ngibuyele kuwena mase ngiqede lento engiyenzayo yabo hayi nayo vele uSine ngalokho ebuza izinto eningi vele ethi hayi alright akunankingi yabo I drop ngesikhathi edropa lo sesukumile embhedeni usesukumile embhedeni wahamba anthi umnyango ngoshiya ngovulile ngoba sakhona lo mjida lo avela ubuyisa uthi yabo ngesikhathi ubuyisa lo mnyango bese yabuya eza kumina la mayifika kulezi itshe eziphansi uma sevela uclean yabo ukulezi itshe eziphansi abuya aqonde kuzona kuzokusona lezi itshe lezi athatha ummese wami akona lo mtafula lona lo jumpisayo lo omkhulu ongeke ukwazi ngisho ukuphasa uma uhamba indlela ilo message efethu alright cha uthi ngaka bese uba mncane awukho omkhulu ube mncane nje like uOgap kanje yabo udle ngokuba mude avela athathe wona maye uthatha mfethu yazi ngangasoli lutho angasoli lutho mfethu angazi ukuthi ngathi lapha na yini eyenza ukuthi ngingaboni kodwa nje wabuyisa umnyango abuya weza kumina mekubuya eza la etafuleni afika uthathe lo yabo ngesikhathi egobe uthatha akalindi ukuthi azavuke bese mhlawumbe kube khona lento akayishoyo before alokhuza hayi wathi uthatha wavuka ngayo le duza la ofsha la awusha nje la awuvela ufaka lapho njengoba ngisho ukuthi udle ngokuba mude lo mese mfethu yabo usho ngaba nenhlanja ngoba ithambena ufika hanga no wagudle esayidini ngiyacabanga yabo wavuka nje sewulokhuza esewufaka ngisathukile futhi ngimbambile manje la because akufaka ngawukhipha sometime wawufaka wawubamba sengibambe lesandla sakhe izandla zakhe ke manje la because usewubambe ngezandla zo2 yabo nami sengimbambile manje uzothina umuntu wakhona uzongitshela ukuthi yazi ngikugwaze endaweni wrong uphakathi njalo ummese yazi ngikugwaze endaweni wrong hawo mfethu ngafuna ngigwaze bese uzongitshela ukuthi ungigwaze endaweni wrong ethena kahle kahle kumele ngabe ngigwaze esiswini ibule kanjani azi ngesikhathi esho lokho ngibona ukuthi sho phela lo muntu lo kahle kahle uzuma yokukhipha lo mmese la aphinda afuna ukufaka la kade ehlose ukufaka khona yabo straight mfethu vele ngimbambe ngizama ukuthi ngiqinise sengifuna ukumphuca lo mmese ke manje abone ukuthi sengilwa naye ufuna ukumphuca lo mmese avele angibambe yabo ngathi uyangidonsa ngathi ngithatha step esisodwa ngisondela kuyena yabo wase vele eyangivusa maye ngivusa uzongiphushela lokho uzaneni etafuleni maye ngiphushela etafuleni ngicela ngibeka amanzi la ngeketela asebilile lamanzi iketela liyayicisha mase libilile ngesikhathi ngiphusha angenzana amanzi lana phezu angenzana amanzi lana phezu asha wona ngishiswa amanzi ngapha indaba yamanzi angibange ngisayinaka mfethu amanzi ngeke azangibulale ubuhlungu kuphela nabo umgozi engibhekene nabo la phambi kwami angakhipha ufake somewhere futhi ngoba eshila ukuthi kahle kahle ugejile ngoba ufake la kahle kahle befuna ukufaka esiswini yabo manje mina mangizodidiseka bese nginaka indaba yamanzi uzokhipha ufake yabo akazama ukuthi ngilokhuzeke ngimphushe ngamncikisa odongeni laphana ngamlokhuza ngazama ukuthi ngilokho yabo even izandla zami la ngazimungabusisa kahle ngabo ngisikekile kancane ngabamba wona straight le side lekuyilona elisikayo ngabamba lona ngazama ukuthi ngimphuze because ngalibamba ngaphansi ngobamba nala ngaphezulu bese ngilokho ngizama ukuhlanganisa lezandla zami kanje vele isandla sakhe siyasikwezeka lapha ngithi
ngakwazi ukuthi ngubambe ngaphezulu and then ngase ngiyawudonsa ngothi nguphakamisa sengukhiphile la sesibanga sesizezandleni yabo ngazama ukudonsa ngaphezulu isikhathi ukudonsa ngaphezulu wasikeka yena kancane la mayisikeka yazi ukhala ngathi wenze into enkulu yabo uthi ngilimaza futhi abantombazana akwazi ukuthi kanjani yabo uthi ngilimaza uthe wena ungafika wenze lento yenzayo la umshisa ngamanzi abilile uzokhalela lento zencane kanjani shuthi mina bekufaka ukuthi ngiyeke wena uzenzele noma yini ofuna ukuyenza kahle kube ukuthi mina ngiyafa straight nakhona senguthathile ummese ususesayidini lami ngawuthatha ngofaka ephaketheni leblue angimlwisanga ukuthi ngizomlwisa mhlawumbe ngifuna ukumxosha noma ngifuna ukumshaya ayi ngathatha nje ummese wakhalela lelo ukuthi usikekile kancane ngishiya kanjalo futhi ngaqhubeka ngabuyele ezitsheni zami lapha lana angakabi ubuhlungu igazi lisashisa shuthi yabo naleto yelokhuza ngiba ngisayinaka into engayinaka nje ngaleso sikhathi ukuthi ngiqede lezi zinto engiwasha la bese ngizama indlela ukuthi ngiphume phandle mangiphuma phandle ngifuna ukufonela lo mjida wami lo kuyena wangisolela le ndawo le vele yena mjida engangiclose naye asu lokhuza umuntu waye umakhelwane wami lapha kwakuma stand and ngesikhathi ngingena wayengekho yabo ngifuna ukufonela lo mjida wami ukuthi eze yabo because vele akekho kude useduze hayi ngiqeda ukwasha izitsha ngiphume ngesikhathi ngiphuma yena onyoka wabuyela embedeni lapha wahlala embedeni ucabanga ukuthi emsebenzini ngiphume ngo6 mafika endlini ngifika kwenzeka zonke lezi gemegeme lezi ikhathi obanga lezo ikhathi ngisikhathi kufonala ngicela mhlawumbe koko past 7 to 8 lapho because kangakabi mnyama kakhulu labo kwakusaile ngilokhuze ngiphuma phandle ngifonela umjida wami uthi mfethu awuphuthumela endlini ngingamchazeli futhi kwenze njani ngithi nje mfethu awuphuthumela endlini nami bafu yabo evele umjida no alright mfethu ngiyazamana ngibuyele endlini mangibuyele endlini kwazona lezi zitsha lezi ngabe ngisayiqedela ngishe kanjalo ngime ngimbuke lo muntu lo ukuthi mfethu unesibindi ngafika ukwazi umuntu phinde uzohlala futhi empedeni wakhe ngizolala kanjani mina nomuntu eqeda kungikwaza wayengenayo isathanism model mhlawumbe wayenayo ngeke azavuma phela ukuthi asho ukuthi nginani yabo okay ethi mayifika ke lo mjida wami efikisane kanye noma stand bahlangana nje eminyanga endlini yami ngivele ngithi mina ayi mfethu ngitshele lo stand cha mfethu ngicela ukuthi sisale sesiyongena endlini yakho lezi zindlu nazo futhi imjondo nje ewu3 ehlangene yabo vele ngithi mina owami umnyango ungapha ekuqaleni kube indlu yeEMT lapha nendawo and then lesithathu eyakho ma stand bese kuzoba neyodwa ke engahlakene nalezi zethu engale khona umjida wahlala lapho kodwa wayengekho naye vele ngitshela uma stand uthi mfethu ngisacela ukuthi siyongena ngapha endlini yakho khona udaba engifuna ukuthi sithi ukuhleba kancane ethi umjida okay yasihamba hayi nalo mjida wami ngimbizile ngivele ngithi hayi asambe songena khona sahambe songena khona lapha endlini yama stand masifika khona ngisazama ukubachazela nokuthi ngibakhombise ukuthi sekwenzeke phela nakho yabo ngesikhathi sisakhuluma nje ngisabachazela aqala uma stand angithulise ethi bafa uthule kancane sithule mina ngizwa lutho vele ngiyadunyelwa kahle nalento lesiyaqala phela manje babhlungu yabo ummese phela ubungenela siyaqala manje babhlungu le hayi ngingezwa lutho mina phinde uma stand hayi qhubeka mfethu khulu ngiqhubeke ngibachazela ukuthi yazi sekwenzeke kanje ngibakhombisa ukuthi na futhi lengane lezi vele yenza nje abuze lo mjida wami ukuthi ile yangane leyo engangihamba nawe seyilanda lapha ngithi iyona mfethu yabo ethi pho manje senza kanjani ngithi mina hayi akukho engifuna ukwenza mina ngaphandle kokuthi siyikhiphe nje siyixoxe straight yabo ngizwa umaster esethi umadoda kungabi njalo lengane iyayihenga lapha endlini yabo athi sishiya yodwa vele saphuma seza ngapha ethi umaster ndayo lengane fethu kungabi ukuthi iyayihenga ngale endlini hawo kanjani manje vele ethi ngisayocheck because kunale sound nalokho eyizwa yabo ugqugqugqu nje akangabazi ukuthi obani kanti umuntu wakhona ubedonsa umbed
umbhedo wami ngincikisile nje yabo khona lapha edongeni uyawudosa uzobeka phansi nendawo yabo udonsile ubeka phansi nendawo wathatha zonke impahla zami wazoyibeka la mayibeka shuthi ngangisanda kuthenga nestove wathatha icarton le box le stove leli yabo thatha so shuthi ikhona akokhela ngalo umlilo yabo uma stende ngesikhathi ephuma ethi uyochecka lapha uzohlangabezwa ilangabi endlini lo mlilo into ntombazane ukhiye ngaphandle futhi akakhiyanga ushudile nje ngaphandle yabo awu iqala ethi uzama ukuvula aqala ahluleke uma stand abuye ezombiza usanele lofana lo eyokuyena wangitholela le ndawo le abuye azobuza usanele indoda uze ngapha behamba mawufika ngabona sebengena belandelana endlini bayagijima bazothatha amabhakede la endlela emastand sekuyocishwa manje yabo mina avele ngadunyelwa ngozanga nokuthi ngisukume ngiyobalekelela ngiseyidlungweni mina ngapha ngikwaziwe ngapha ngashiswa amazabilayo ngapha yabo ngiseyidlungweni yabo impahla engasala nazo ilezi engangigqokile zomsebenzi phela yabo nebhuluke lakhona phela selinembobo nalo la ngangena ummesa yabo ngilokhuze ilokhuza ijacket ngase ngiyikhiphile because na ijacket iyasha la kancane ngase ngigumulile ngayibeka lapha anzi vele ngithelwa amanzi angibange ngisaligumula ibhlungu ngakhipha nje ijacket ngayibeka lapha nayo uyoyihlanganisa nalezi impahla lezi washisa mangiphuma mina ngapha sebeqedile ukucisha umlilo usabuza umastand ibuvu le ntombazane lene yona enze nje kanti kwenzakalani ngale ngane le yabo usefuna ukwazi ukuthi kahle kahle sibangeni ukuze kufike nje la yabo ngitshela ukuthi bese isitori sangolunye usuku lo ngoba phela ngoba kwenzeke lokho hayi ukuthi mhlawumbe sengiyathutha ngisakhona ngolunye usuku ngizokuchazela okwamanje sibhekane nale nkinga esinayo njengamanje la yabo ushisile lo muntu wasuyabaleka umbhedo ushile noma ungashanga wonke kodwa half wawo ushile yabo impahla zami zonke ishile impahla zami nje zonke zasha yabo and then ey'ntweni zami lezi ey'balulekile uma-ID itifiketi ngenhlanhla itifiketi engangiyishiye ekhaya eNanda into engangiphethe kwakuyi-ID i-ID angimazi noma wayishisa noma akayishisanga kodwa ngendlela engibuka ngayo akayishisanga wahamba naye ayithatha wakhipha no-400 wawulapha wabaleka masiphuma thina sesimlandela sithi siyombheka saqala esitobhini ngala gibelela khona hayi akekho kune police station lapha eseduze yabo abanga ukuthi nje less than 10 minutes ukuya khona yabo cause besihlala la ku-gym yabo mawusuka khona useduze la bathini ise Lamontville police station yabo kodwa kunaleli gama la khona bathi senkambini bathi senkambini iseduze la police station la usho ukuthi avele angene khona yena ukubaleka kwakhe nje abaleka angene khona thina ekumbhekeni kwethu sambheka sajika ngakhona epolice station because sicabanganga ukuthi engangena epolice station yabo alokho usho ukuthi wabaleka wangena ngaphakathi thina safika sajika nje ngakhona epolice station sabuya simtholi lo muntu lo and then ngasho ukuthi ithombe yabo nje ithombe zezinto zami ezasha nginazo zonke yabo ngasho ukuthi ithombe wasethi ulokhuza uMastand asilokhuza sihambe thina mina noSanele lo asihambe sekhona epolice station siyozama ukuthi sireporta lento yabo okubaleke kakhulu nale ID yami ngingasayiboni ngireporta naye ngireporta nalesi simo esenzekile la yabo ngibakhombise nalezi ithombe lezi engiyishuthile okay uyazi ukuthi ngathi ngingena epolice station khona ivene laliphuma yabo sathi singena nje epolice station khona ivene laliphuma masifika lapha bafike bathi kusihlalisa kancane mabesihlalisa ngicabanga ukuthi waphela u20 minutes besasilindisile nje before bas attend yabo bathi mase bas attend base bathi elinye iphoyisa lesifazane lathi angiveze isithombe salontombazane lo
hayi mangiziveza isithombe salontombazane lethi liphoyisa hayi beyithatha ifone number khombisana besho ukuthi hayi bo le ntombazane le ile kade ilana ile ephuma manje la niyibonanga niphuma sithi na siyibonanga bathi imoto ikhona niyibonile iphuma la ivene belibhake lapho ngomnyango sithi hayi silibonile ivene liphuma lithi lelo vene belihambisa yena nje yabo ubale limhambisa lokuzaneni kamasho ushuthi walokhuza ngesikhathi mina ngisuka eClermont ngize Lamont naye after lokho wahamba waya kamasho ngicabanga ukuthi ila akatholela khona umsebenzi ngokuze ube sesebenza okay bethi leli vene belihambisa yena hawu kanjani manje uthiwa impela belihambisa yena bese mabe ngifonela lokhuza leli phoyisa leli limhambisile lithi phoyisa mina sengisendleleni ebuyayo hawu okay kulungile bese okay ngifike ngilivula icala ngibakhombisa izithombe lezo and then bese hayi okay kulungile ngireport na le ID le bese hayi ngizothola nge-SMS and a case number nani bichaza ethi hayi okay ngosuku lesibili after le incident le yenzakalile le yokushiselwa izinto endlini ngafonela umseshi wakhona lapha elokhuzaneni enkambini maye angifonela ngitshela aqala ngibuza ukuthi ngiyamazi uLondeka yabo hayi ngiyamazi uLondeka umazi kanjani ngichazele ucela nini ukumbona ngitshela ukuthi ucela nini ukumbona bese yasho ke umseshi uthi hayi kunento kanjena njengamanje wena udingeke epolice station ngisemsebenzini mina ngaleso sikhathi ngoko 9 ikhaza ethi njengamanje udingeke epolice station hawu yini kwenze njani uLondeka ukuvulela icala lokuthi ngishayile icala lokuthi ngimshayile ethi impela ukuvulela icala lokuthi ngishayile ethi mina inkinga njengamanje ngeke ngikwazi ukuphumelela ukuthi ngize police station bese izathu ngithi ngisemsebenzini bese report phela umsebenzini usho ukuthi udingeke police station uma wesi kanjani thina sokureportela send location ngilande noma usho ukuthi ukuphi sothumela amavene azokulanda amanye amehlo la uzofika vele ngoba amaphoyisa nehaba uzofika amavene mhlawumbe amathathu noma u4 azolanda wena awugolozi ngisho ukugoloza ukuhamba nabo yabo ngithi mina ngizozama ukuthi ngiphume early because ngamtshela ukuthi mhlawumbe into engingayenza ngingazama ukuthi ngifike ngo6 epolice station wathi naye ngo6 yena usuke sekade ehambile yabo ngathi mina angayikho ke indlela engingenza ngayo yabo wasethini ngathi hayi ngizolokhuza ngizozama ukuthi ngibone ngenza kanjani ngizoyenza iplan hayi okay ngikhulume nalamantombazana bengisebenza namantombazana awu2 bese bathathu khona nalamantombazana ngwatshela ukuthi bethu yathi nginenkinga kanje manje bathi ngidinga epolice station njengamanje yabo ethi lamantombazana bese ngoba into ebalekile and when uyisithenjwa la enkampanini ngeke uzoxoshwa kunalokho mhlawumbe kuzoba naleyo hearing leyo nakhona izophelela emoyeni yabo hamba ona yakhona thina sozama ukuthi sikukhavele la okay into engayenza ngatshela imanager yakhona kule site engisebenza kuyona ngangisathe Excel tshela imanager yakhona hayi yasenkampanini yethu le company engisebenzelayo kule nkampani kuyona esigadile la ngatshela imanager lapho ukuthi hayi mfethu kunento kanje la ngisaphuthuma la eLamont yabo ngideke epolice station ayethi lo mjadayo okay ngakholeleka uhambe bawuthi kuba nenkinga ngizokwazisa alright ngihamba ngenhlanta ke mfethu yabo bakhona ukuthi ngafike ngesikhathi kwenzeka lento ngashutha yabo ufakazi wakho okwabona lo yabo nawo nama witness because ngafike ngasibeka istory sami lapha ukuthi kwenzakaleni ngamkhombisa nezithombe lomseshi yabo ngamkhombisa izithombe esho ukuthi hayi ufuna lokhuza ucela ukuthi ngize nofakazi kodwa mangiza nofakazi ngingezi mina nabo labo fakazi labo bazozabona bobabili and then bazofika besho ukuthi bafuna umseshi unqangaye yabo and then bazobe sebekhuluma naye bechaza iside labo le story ngenhlanhla bafike bachaza vele istory esihambisanayo nalesami yabo athi mina istory sami ngisichaze bengekho mase belokhuza ke mase befika bona nabo basichaza kwaba into ehambisanayo
because vele abo mokhuluma iqiniso asikho isidingo sokuthi into enize neplan iyiqiniso vele njengoba injalo yabo okay kwaba ukuthi icala lidla yona intombazane yabo yena unamacala amaningi okokuqala uqala wazama ukugqekeza suka lapho uzoshisa icala nje lokushisa yabo lilodwa nje yabo okay unamacala amaningi ayedwa phezulu kwalokho nelomntshontshe ID yami because umseshi lo wagcina ekhuluma naye phela wamsesha ndlela yakhe yabo wavuma ukuthi hayi ID yami kuyena uye ubuyithathela naye bengithi ngiyamlaya yabo yena kuyona yonke lento le akayenzile yokungigwaza ngishisela impahla yabo yonke lento le izathu sakhe ukungilaya yabo ngobani uthi akafuna ukungibona ngijabuliswe omunye umuntu ufuna ukuthi injabulo yami kube ukuthi iphuma kuyena yabo hayi ethini umseshi ethi hayi uzozama ukuthi amfonele umseshi wase uzozama ukuthi amfonele and then bahlela usuku lokuthi abuye ngathi hayi okay ngakusasa ngafonela detective Naika yabo because kwakuyindiya ngifonela lengibuza ukuthi uLondeka ngiyamazi ukuthi uhlalaphi hayi angimazi since kaMashu angimazi ngimazele Claremont mina la engahlangana khona naye ngoba after lokho sengingalaye la moto bese kuyena ozangala ngimena ngithi okay angimazi ukuthi uhlala kephi kanti umuntu wakho bamfonele bethi akeze epolice station ngesonto yabo so kwazi ukuthi sifinalize le case le kubonakala ukuthi kwenzakalani ukuthi umuntu watshela ubani ukuthi kahle kahle seyizomkhalela angazi because kwase kukhulunywa ukuthi mayifika uyabanjwa yabo ukuthi watshela ubani angazi after lokho sasizwa sekuthiwa hayi umuntu akhona akasekho uselokhuzaneni ukahlabisa balekile yabo after lokho ke icala libangelisaya phambili because bawuzovela sokela ekahlabisa uhlabisa umngaka uzongiqala ngale yabo kwaba ukuthi icala liphelele emoyeni kanjalo yabo kodwa ngisahlala khona ngesilapha kule ndawo akayaziyo futhi yabo uyazi futhi nokuthi i-security yami lapha nayo ayikho tight yabo khiwa ngepikile lapha khiwa ngepikile lapha yabo okay shuthi waqala relaxa nje isikhathi na futhi ngiyabona nje ngibona vele yonke lento kahle kahle isiphelele emoyeni yabo miphelele emoyeni lento naye wa relaxa leso sikhathi and then ngathi mangithola imessage eshoyo ukuthi icala leli bayalivala epolice station ngathi icala leli bayalivala because ayikho inqubekela phambili akekho futhi umuntu ozayo just ukuzocheck ukuthi kwenzakalani ngaleli cala ukhomisa khona ukuthi khona umuntu okhathazekile ngaleli cala ukuthi liye phambili yabo akekho umuntu ozayo ayikho inqubekela phambili kuleli cala bathi bayalivala ngathi mina hayi shiya kanjalo yabo and then ngase ngifonela ubhuti wakhe uLondeka mangifonela ubhuti wakhe angitshela ukuthi uLondeka icala selisulile vele ngangenandaba even lecala lakhe noma kuthiwa walisula noma akalisulanga vele ladla yena ngithi so ngangenandaba wathi yena uLondeka icala lakhe lisulile ucela ukuthi nami ngilisule kwelami side yabo and then bazozama ukuthi bangikhokhele imali yalezi impahla lezi akayishisa yabo and then mhlawumbe ke singakwazi ukuthi sibuyisane mhlawumbe siqhubeke sibone impilo iqhubeka kanjani ephambili yabo ngayinqaba ke mina leyo kodwa ngapha bangitshela futhi ukuthi uzoteta nini bathi uzoteta January yabo basi ngavuma ukuthi abakhiphe at least uhalf walezi impahla lezi abayishisile and then ngizobe sengilisula icala yabo ingane vela angiyiphikanga ukuthi ingane akuyona yami ngishongo njalo yena nje wasexakwe lezi zinto zakhe zamxaka kanjani yabo okay washaya usuku abayikhokhanga futhi kwayona le mali le yabo wangifonela futhi kufabo shothi uLondeka wateta okumhla 8 January eteta mayiteta angifonela umfowabo lo ingane isikhona ingane isikhona thi ingane isikhona
ethi mina okay yini ngizoyenza ngalokho bathi hayi uyangazisa nje njengoba bengane ukuthi ngazi yabo ngivele ngithi hayi okay yabo ngimlokhuze because uLondeka naye ngase ngimblockile vele ngapha ku WhatsApp ngim-unblock ngimcela ukuthi angishuthele isithombe leso sengane yabo qala ngiphendula ukudelela kwakhe nje ngishonisa le kodwa wagcina esendile ithombe ayisende ithombe angiboni kahle vele isasanda kudeda ngithi engibuze futhi ukuthi okay awuboni ukuthi lengane le mhlawumbe inayo into yakho noma into yakini noma ayikho ngithi mina isancane phela ingane njengamanje angeke ngikwazi ukuyibona leyo nto ngasendela usisi ukuthi akabone isithombe nosisi wathi akaboni lutho naye isancane kakhulu umuntu osasanda kuzalwa isancane kakhulu ingane ayilindwe mhlawumbe mayisino 3 months 4 months mhlawumbe lapho izobusikwazi ukuthi iveze ukuthi hayi kahle ngikanjani mina yabo futhi kwamcasula kwakhona lokho Londeka ukuthi ngithi mina hayi asilinde yabo ingane ethi ukuthi uyabuza ukuthi okay ngoba uthi asilinde lezi inyanga lezi esizoyilinda ingane izobe ikhuliswa ba futhi ingane ayigqoki ayidli ngoba phela kusalindiwe ngithi mina mfethu wena wakhetha ukuthi ubaleke la usuwena owafika kwenza lento wayenza and then wakhetha ukuyongivulela icala epolice station kujike kubaleka wena futhi wathi kanti imali ofuna ungineze esandleni nakwazi ukuthi uyifake ngithi mina iqala ubuye sibone siqedela kanjani icala lana ingane ngizolokhuza ngizoba khona empilweni ingane ngizoyinaka futhi yabo kwamphatha kabi kwakhona lokho okay wathula wayiziba leyo nto mangithi akabuye yabo sizokwazi ukuthi siqhubeke naleli cala sibone siphetha kanjani ngizoba khona futhi empilweni engane yabo washo angayizwisisa kahle leyo nto leyo wathula wangayiphendula leyo message and then sathi sihlalele namajita sihlele endlini yami futhi cabanga ukuthi sasidla ko 5 amajita uyedwa umjita wayefike neThekwini yakhe yabo nje sasihlele nje samajita sibo 5 neThekwini eyodwa yabo okay vele kufika abantu ikhaza ngangi off futhi sonke futhi lawa amajita nje sasi off singasebenzi ngalolu suku yisebusuku ufikile duza kufika amajita afika Nokia iNokia khona angiyona iNokia normal yabo vele sasiyiphuzela kodwa futhi sasasanda kuqala ukuphuza yabo ufika Nokia amajita lawo okay vele mase sibaningi endlini sikepe isidingo sokuthi size sibuze ukuthi ubani kusuka intombazane le ntombazane lena ithandana nomjita okuyena omdala unathi la endlini njengoba silini kusuka intombazane iyovula lapha eminyango ngisho yathi ivuna intombazane angazi ukuthi impama yangena kanjani impama iyavula nje ngempama lehlala la ebusweni because imvimbo le yayigcwele la yayigcwele kuleli side leli yabo yathi kuyivula bayibikelela nje ngo5 nje onzima amajita lawa kade nokha phela ngaphandle awuthi mayivula washo 5 hawu kusume eqala lo mjita labo nje u5 ongena intombazane yadidizela ubambelela ngodonga lapha ngena amajita amathathu sibaningi thina la endlini kuzongena amajita amathathu vele kusukume lo mjita lo mdala lo kuyena ojola nale ntombazane evula eminyango lapha uyabuza umjita lo axavuna lo mjita lo kuyena oshayile xavuna buza ukuthi hayibo ndoda kwenzakalani wavela theleka nje wazoshaya umuntu la endlini kwenze njani ethi hayi azile kuwena ndoda nayo indoda esize kuyona bekhombe mina lapho ngihlele ekhoneni lombhede ngenhla futhi hayi la ngezansi ngenhla hayi ngasemnyama yabo uthi hayi size kuleya ndoda leya yabo nina nihlangene ethi lo mjita thina sihlangene kanjani ungena la uzoshaya intombi yami uzongitshela ukuthi sihlangene yabo hayi zaba uthi akabashayanga futhi abaxosha nje athi hayi kwayona le ndoda nethi nize kuyona la ngenisakwazi ukuthi niyibone phindelana emuva sisahleli nayo le ndoda le yabo phindelana emuva nizophinde niyibone ngolunye usuku bathi lo uyajwayela lo yabo nje bekhuluma nje amagama neziswane phakathi yabo hayi ngajwayela abakhulume usuke lapho bahamba
ela ngabona khona ukuthi hayi kahle kahle ngakhona la moto futhi kufanele ngisuke ngoba angisaphephile olimala kungenzeka noma yini yabo kungenzeka noma yini yabo and then after lokho ngicabanga ukuthi angiqedanga inyanga ngihleli khona la moto after lokho ngoba bengisekhaya ngesikhathi ngisuke la moto izinto zami futhi angiyithuthanga ngayishiya khona la moto ngayishiya khona uMaster uzongikhatela zona mina kufanele ngifike ngoba sengizoyilanda yabo ngayishiya khona and then ngase ngihamba ngemakhaya mangifika emakhaya ngazama ukuthi ngikhulume naye futhi uLondeka ngifuna izithombe zalengane futhi umuntu wavela ngitshela ukuthi ngiyamhlanyela uzongiphinda uma ukuthi ngiyabhayiza uyabona ukuthi kahle kahle lo muntu akanakho ukuyisola ngalento akayenza yabo unginalokho yena sekuyimpi kuphela akayifunayo nakhona wathi ngikhombisa lezi thombe ingane sisokukhula kancane mangikhombisa isithombe futhi nathi mangithi ngikhombisa usisi wathi hayibo ingane yakephi yona le wathi hayibo ingane yakephi yona le ngoba phela ingane zasekhaya sonke akwenzeki icingwe kuthiwa mhlawumbe ayiko khokho ngasekho noma hayi iyayibonakalela lena yona yakephi afuna ukuthi hayi bafu tshela untombazana ahambisa ingane kuphi ingayidlali ngengane tshela untombazana ahambisa ingane kuphi yabo okay ngathi mase ngibuya ke ngabuya ngase ngibuyela elentuzaneni eClermont ngimblock namanje ngimbuyisele kuma blocking list ngoba phela wakhuluma ukuthi uzongiphinda ngithi yabo akakhombisa ukuyisola ngalento le akayenza yabo ngesingayi yena wazathi yena ngeke ukuthola ukuphumula ngisaphila ukuthula yena uyokuthola mhlanga la sengifile yabo okusho khona ukuthi kwabona labantu ababefike lapha endlini babesazobuya futhi babesazobuya kuba ngisukanga mina ngabe ngisenjeni mhlawumbe bakufike bakugwaza nje yabo mhlawumbe futhi ukuthi mhlawumbe bangidubula nyafa ngoba anazi babaphethe asazi and ngalo lasuka bayikhipha ikhali isikhala basikhipha nje lapha bayifaka intombazaneni yabo shaya intombazane kuphela and then after lokho ke athi sengisendelele isithombe leso uLondeka ngamtshela futhi hayi angiboni kahle washo lokho ukuthi hayi uzongiphinda uma ukuthi ngiyabhayiza kanjani ngangabe ngisaqhubeka futhi ngikhuluma naye ngimblocka ngamlokhuzi angidinsi akwaona iconvo sithi ngaqala ukukhuluma naye angakayidelete isakhona ngablocka ngashiya kanjalo wamfaka kuma kuthiwa yini archived noma archived noma ngafaka lapho ngishiya kanjalo kuzobe manje ke ngisaxhumana naye yabo ngisaxhumana naye vele njengamanje ukhona umuntu engiphila naye yabo umuntu esengamkhiphela nokumkhiphela okuthile yabo kushoda into encane nje mina naye ngicabanga futhi nakhona umshado kuphela oshodayo ngoba nje hayi ekuloboleni ngiqedile nanokuthi ke besingakabi ke nayo vele ingane nalo ngiphila naye njengamanje kodwa ke ngiyathandaza ukuthi uNkulunkulu angibusise ngayo hayi siyabonga